bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kuludu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ufeza kuntuthunga ukhumalo bathi ilasbo namakomenti mhlawumbe emangabe usemusha lekhanzo phinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungabisakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo amaskandi umthandeni umfo amanqele lapha ebamsola ngokunyusa ama-price ngenxa ukuthi akafuni ukuba ingxenye yomcimbi kakhuzani lapha. Ukhuzani uzoba nomcimbi lapha igcwalisa spring picnic lapha nohlelo kanjena ukuthi abantu abazoba ingxenye emculo amaskandi lapha nokunandisa kwabo kuzoba ngama followers yabo enkundleni zokuxhumana lapha niphumile ilist enabaculi abaphelele okuyibona abalandela kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana nokwenza ukuthi umthandeni abe unumber 1 ke kubantu abalandela kakhulu emakhasini abo aku Facebook lapha nakusithe sajabulele lezo ndaba impela esibabonile nabanye amaqhawethu ukuthi akhona umthandeni wasekhipha ipost lapho eveza khona imali asezoqasha ngayo lapha nasho khona ukuthi ungama ngabe udlala live uzokhokhela imali engango 150,000 amarandi kanti mangabe azoshaya backtrack iyona u100,000 kodwa ke emangabe eyoma city lapha ubhala ukuthi iyadecline okushuthi ke akasezo kuyiperformela imayiming lapha kuzokumbula ukuthi umthandeni akusunsuku ezingakanani lapha nekade veze enye ipost ukuthi uzonyusa nokwenza abantu abaningi ebasola ukuthi umthandeni unyusela lapha impucuzeko maskandi festival kule post ewhite kumayima ku45,000 amarandi kade ke backtrack u85,000 ke bese kuthi kuyodlala live u100,000 okushuthi umthandeni usuke ku100,000 waya ku150,000 wamarandi kushuthi unyuke ngawo u50,000 wamarandi. Abantu abaningi ebasola ukuthi umthandeni unyusela ukuthi ufuna ukhuzani engabe esamqasha lapha okanye kube nzima ukuthi mangabe emqasha amthole lapha nomthandeni umfoka amanqele mhlawumbe ekuthini ngokuphawula ngalolu daba mhlawumbe bekuvele ekuyisisikhathi sokuthi umthandeni kumele anyuse amanani okanye mhlawumbe nawo sola lokho abantu abaningi abakusolayo sihlala lapha na comment section sidinga idehlelo udaba ngase ukuthi izona ndaba ezihamba phambili bese nibikela zona namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bese ningilandela ku Facebook page @radio inkezo nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi nginthanda kakhulu.